Usuphumile umbuzo ekufanele ubuze uma uhlangana nomuntu okhamba ongahambanga njengoba sekudlule umhla ka-30 kuJuni. Uphakelo Mthakathi uthi indoda enejwabu inamandla kakhulu kunendoda esokile. Kanti kusaloku kushaye umoya njalo emakliniki, ezibhedlela kanye nasemgaqweni kanti nezinga lekhwapha lehlile. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News no-TK Zuma. Sanibonani. Usuphumile umbuzo ekufanele ubuze uma uhlangana nomuntu okhamba ongahambanga njengoba sekudlule umhla ka-30 kuJuni. uDlamini odume ngelikamzimba Khalimali usekubeke kwacaca ukuthi njengoba sekudlule umnqamlajuqu obungumhla ka-30 kuJuni ukuthi abangenawo amaphepha ukuba kuleli mabahambe. Uma ke kwenzeka uhlangana nomuntu okhamba ongahambanga ongenawo futhi amaphepha, nanku umbuzo ekufanele ubuze, yena nje kufanele aqikelele ukuthi uphendula into ezwakalayo. Babuza ukuthi njengoba behambile abanye wena usale kanjani? Ilento esidila nayo manje mangabe engesenayo impendulo ukuthi senze njani ngemva kwalokho. Cha, sinayo impendulo phela, ayikho impendulo etheni, kodwa nje usale kanjani? Asisho lutho, usale kanjani? Ngidlalisela isikhulu sami mina ngisho lutho, kodwa usale kanjani? Yiloko esikubuzayo. Uphakelo Mthakathi uthi indoda enejwabu inamandla kakhulu kunendoda esokile. Uphakelo Mthakathi uthi uzobuyisa usiko lwesiZulu lokusoka, hayi lolu lokususa ijwabu, kodwa lokhu uyazi ngesikhathi sisayingane thina. Ngiyayikhumbula mina leyo nto. Yayingekho lento leyo yokusikwa yokuremove kwe-foreskin. Kwakuthiwa yini ukuqhansa? Yeah, something like that. Zizongikhumbuza engangikhula nazo. Wawufaka inalithi, ufaka inalithi, kwakusikwa lo mthambo lo ola ngaphansi, kusikwe wona uboshwe ngosiba lehashi, ishoba lehashi. Usikwe izinqamuka, abanye babevele bethi nje juqu ngerazor, kodwa kwakunzima. But kule yejwabu serious kakhulu yazi. Uma usubhekisisa kahle, lalingeke mhlawumbe right, cishe ngathi allegedly, lalingeke lize libe khona isidingo salo singekho. So i-foreskin inama senses, right? Inama senses nje ayi. So when it get removed, for sure ama senses nawo ayasuka, ngeke iziwashiye somewhere. So ngeke ke angabi khona ama side effects okuremove kwalo. Angisho ukuthi abantu abangayi kosoka, but nje we are engaging on a conversation. Nibona kanjani? Ngoba no uphakela Mthakathi imizwa iyaphazamiseka and kuyajova futhi, angithi iqala ijovwe induku ngaphambi kokuthi usikwe i-foreskin. So ngesikhathi ijova loya mjovo loyana nawo bathi uyayilimaza lokhu uzayo induku. Sixolise nangu uphakela Mthakathi. Ngani lapho esifundisa khona sizobuyisa isiko lakwaZulu lokusoka, elakwaZulu elokusoka, hayi lelo lasesibhedlela. Isiko lakwaZulu lokusoka kunqanyulwa umthambo la ngaphansi ejwabini, alisuswe ijwabu, ngoba mawususa ijwabu amandla ayaphela endodeni. Yonke imthambo esuke embilaphini nasey'nsweni iya lapha phambili ejwabini, iyona lethu ukushisa, lokho kwenza ukuthi umuntu wesifazane asheshe afike lapha afuna ukufika khona. Manje mali ingekho, yikho-ke nibabona abantu besifazane nje bahambe benibiza ngamaqude, bahambe benithuka bethini, ngoba uhulumeni wayezenzela iproject nje ngalento yokusoka abantu ngesibhedlela. Lo amjovo okujova ngawo lapho uyayibulala indoda kokuqala. Okwesibili, ukunqamula ijwabu kuyawaqeda amandla endodeni, ngoba amandla endoda aphethwe ile nqwaba yemthambo esuka kuwo wonke umzimba, ehamba la eqala imkhulu la eyimbilaphini, ibisiya ngokuya igcina isiyophelela lapha phambili ejabini. Mbukeli, uma kuwukuthi nawe usokile, xhumana nathi enkundleni zokuxhumana usitshele ukuthi ukhona yini umehluko ngaphambi kokuthi usoke nangemva kokuba i-foreskin isikhishiwe. Ungakhohlwa ukuthi you can advertise and promote your business with us kwi-SA News ngokuxhumana nathi kule number ekwi-bio. Izindaba ze-SA News zicheme udede futhi zithatha uhlangothi.